Akungibingelele akungibingelele enhlanga sezantsi umhlaba wonke nezinkalo nje zonke namhlanje ke kuyiMonday kuyiMonday yokugcina kuyiMonday yokugcina kuMarch njengoba ke uMarch ephela kusiqala uApril siqala ke inyanga ye-birthday kaDokotela. Njengoba siqala ke le nyanga ye-birthday kaDokotela ngifisa ke ukuqinisekisa ukuthi kule weekend ngomhla ka5 and 6 i-birthday kaDokotela isekhona isaqhubeka uDokotela futhi usazokwenza dekushilo akashintshi lutho ngizobe ngilapha nge-birthday ngizobe ngikhipha konke ukufiswa abantu mangithi ngizobe ngikhipha konke ukufiswa abantu ngikhuluma iqiniso elingephikiso ngizobe nje ngikhipha konke ukucabangayo nawe ukuthi ke mhlambe nawe mawungakuthola kuzokulekelela. Kodwa ngaphambi kokuba ngiye ekudeni kakhulu kunomfowethu laphana kwi-comment section yami abathi uMthobisi wakaNdlovu. uMthobisi ubuze umbuzo othi ngomhla ka5 and 6 konke uDokotela kuyobe kumahali. Mthobisi bhuti maye waziwabuza umbuzo omuhle mani mfowethu. Hayi ngicela noma mawusufikile la ufika ungitshela hayi yeDokotela sengifikile ubuza umbuzo omuhle ubuza umbuzo ophilayo. Mthobisi njengoba ngithe konke kuzobe kumahala Mthobisi kodwa ke phela kuhlukana ngokujula kwezinto kodwa wena mawusufikile uzokuthola lokho engizobe ngikukhipha bese ke ngithi mawukuthi khona uyilanguage oyikhulumayo wena kuzofuna futhi sithathele from lapho ukuthi uMthobisi ukhuluma uthini Mthobisi. Kodwa nje umbuzo wakho muhle Mthobisi, uNkulunkulu nje akubusise akwenzele kahle konke egatsheni kube kuhle. Ngicabanga ukuthi umbuzo wakho kusiyosiza nabanye ngoba Mthobisi mawungakubuke nje kukhona nama-product lama-product ke ayadayiswa wona. Mina ngizobe ngenza lokhu kwasendumbeni lokhu kwala Mthobisi ngizobe ngenza lokhu kwala endumbeni lapha kuma-product khona nje i-product yami ehamba kahle eyenza zonke izinto amandla omgodi kube u-12 ubhuti bese ke kuba nensipho yami hayi insipho yami mavula kuvaliwe impela noma bekuthiwa angazi kwakuthiweni kuwe Mthobisi. Wonke ke lawo ma-product lawo cha bayadayisa bona. Mina engikhulumayo ngakho kula endumbeni yami nalapha Mthobisi uyabona. Hayi Mthobisi awukanti unjani nje Mthobisi. Sengizoze Mthobisi ngigcine sengikhipha yonke ingonyuluka yami Mthobisi. Ya kodwa umbuzo wakho Mthobisi ungijabulisile muhle kakhulu bhuti wami. Bese ngithi ke sengizogcina ngomhla ka25 and 26 ngizobe ngilapha endaweni yaseCape Town. Abantu baseCape Town bangabesakhala kakhulu. Ngomhla ka25 and 26 ngizobe ngikhona lapha eCape Town. Indawo la ngizobe ngikhona it's number 33 Elmwood Street eKlipkop Cape Town. Ngizobe ngikhona lapho ngomhla ka25 nomhla ka26 Cape Town. Ngiyanisondela bafowethu, ngiyanisondela kakhulu. Ngithe nje ngisondele let's hope nizongifonela nje senzeni ama-arrangement senzeni yonke into eniyifunayo ukuthi mina Dokotela ngizocela ungiphathele ini. Ngizobe ngihamba ngebhanoyi lapho icrew yami izobe hamba ngey'moto phansi iphethe wonke amakhubalo wami. Izophethe wonke amakhubalo kodwa lokho kungakulekelela ukuthi wena mawungangishayela usho ukuthi Dokotela ngisacela ukuthi ungenzele u1 no2 no3 ngomhla ka25 nangomhla ka26 endaweni yaseCape Town lapha ku-number 33 Elmwood Street eKlipkop. Ngizobe ngikhona noma kanjani ungafona ke ubhukhe it's 073 219 6664 073 219
666 ungafona ubhuke, ningafona nibhuke. Cape Town, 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 Cape Town. Ngikhona noma kanjani ngomhla 25 and 26 ngizobe ngikhona eCape Town. Nakhona futhi ngiyacela ukuthi mangabe uzazi lapha eCape Town ukuthi uzofuna into serious. Let's hope niyangizwa man, ayazi man bakithi. Let's hope uzofuna into serious. Ngicela ukuthi ufone kusemanje si arrange ngizokwazi ukuthi ngiphathele. Ngiyasaba lokufika endaweni thothi ngiphethe iyayikho. Hey ngiphethe iyayikho. Uyabona ngiyakusaba lokho kanti kukahle mangabe sizokhuluma in time. Ngiyanithanda kakhulu ngomgqibelo phela ama present phela niphathele udokotela bakithi. Hey niphathele udokotela ngiyayicelela yazi ngiyaphaphatha ama present ningiphathele ningiphathe okude phela bakithi hayi noma ungenza ini bakithi yazi noma ungenza ini nje nambeni yami. Hey Nkosi yami noma ungenza ini nje nambeni yami ngizojabula. Ama present inyanga yami ngiyazalwa April 5 noma kanjani niphile phela ngiyanithanda udokotela uMngcobo yahlehla. Bye yo.